Sanibonani bazalwane emakhaya. Nikhuluma noThandazo Khumalo eJohannesburg, eZola. Namhlanje ngilethe ivideo ezokhuluma ngemimoya emibi. Imimoya emibi esi-attack-ayo. Yazi bazalwane, mawumntana kaNkulunkulu, ziyakuvukela izinto. Ziyakuvukela izinto, zifuna ukuzamazamisa ukholo lwakho, zifuna ukukubona ukuthi njengoba uthandaza nje, ake simuzweke lo othandazayo ukuthi uthandaza yahlasela imimoya bazalwane. Okokuqala kufanele sazi ukuthi uyini lo moya omubi ohlaselayo. Kukhona imimoya yamadimoni. Kukhona imimoya yokuthakatha, imimoya yokufakwa izilwane. Angikhulumi ke ngotikoloshi nezinye izilwane engazazi, kodwa ngikhuluma ngesilwane engasazi nami ukuthi ngiyosibiza ukuthi isilwane sini, kodwa isilwane singena sibe umoya, singene kumuntu. Ngizokhuluma nabathandazi, ngithanda ukukhuluma nabathandazi abasayiqala le ndlela ngoba ziyavuka izinto ziningi ezisazonivivinya endleleni, uzugcine ubone ukuthi mina ngiyayiyeka lento. Lalela ungayiyeki ngoba yiyekeki. Uzothi ungangena ekuthandazeni khona bazofuna ukukuzwa amandla. Bafuna ukubona ukuthi njengoba uyathandaza uzoyimela yini impi. Uwazi-ke ukuthi mase uqalile ungenile ekuthandazeni, usuhlokoloze inyoka ihlele emgodini wayo. Laba okade ungabanakanga bazokunaka. Right. Kunomehluko phakathi kwedimoni nesilwane esithunyezelwa umuntu. Siyazi ukuthi futhi lithanda kakhulu abathandazi. Ukuthi noma selingene kuwe wena mthandazi, selik-attack-ile, ungabisakwazi ukuhlukanisa ukuthi kukhuluma umoya noma kukhuluma lona idimoni. Okay? Kukhona ke lo moya wokuthakathwa ufakwa ebantwini. Ngizoletha nawe mthandazi ukuthi ngelinye ilanga uyothi uhleli uyofika umuntu egula kanti uthunyezelwe ngezinto, imimoya emibi. Le mimoya ifika ihlale la emzimbeni. Wenze njani ke wena ukuthi ukwazi ukuyibona? Wenze njani ke ukuthi ukwazi ukuyikhipha, ikakhulukazi ukuyikhipha? Okubalulekile la ukuthi uyikhipha kanjani? Umkhuleko. Yonke into oyenzayo idlula emkhulekweni. Amanzi owaphathayo edlula emkhulekweni, iwasho, intambo, yini, yonke le busy onayo oyisebenzisayo ebangeni lakho lokuthandazela idlula emkhulekweni. Right. Sakafikile umuntu unaso lesilwane. Uyazi ukuthi uzothi usakhuleka lapho phakathi eladini. Gqolozela umuntu uzuthuke nawe. Uthi uyakhuleka ithule du into. Du. Ingamanifesti ingenzi lutho. Uyaqhubeka emikhulekweni. Angisho njengoba uthandaza uphiwe ingubo lezi zokuthandaza. Mamelake. Yabona lamabhidane ninawo emaladini. Ayasebenza. Awagqokwa uwe kuphela. Esefikile umuntu engene isilwane futhi ziyadelela. Zize zikutshele nawe ulibele uthandaza zithi unamandla. Ikutshela into uthi hawu, esinye ikutshela ukuthi hawu cabanga ukuthi wenzani. Ziyaphendula lezi zinto. Uthi uyathandaza mawuthi amen uthi uyambheka umuntu athi wenzani. Esinye sikhipha inhlamba sikuthuke, ungaziqhaqhazeli, ungathuki. Nakancane zithembe, uthembe uJehova, uthembe imkhuleko oyishoyo. Yabona ngalesikhathi sesikuthuka, sesibiza indle. Ubowazi ukuthi usosibambe ingqi. Qhubeka, ngami, qhubeke, ukhuleke ubize leligama lika Kristu.
futhi ke uthi mawulibiza lelo ligama lize likutshele ukuthi angimfuni mina lo Jesu wenu, ziyaphendula. Ungathuki, esinye senze ngathi sizokushaya wena lapho. Ungathuki, qina. Yingakho sihlale sisho ukuthi qina. Usitshele futhi ukuthi uzophuma, uyaphuma la ngegama lika Kristu waseNazaretha uzophuma, ngoba lo mzimba ohleli kuwona umzimba wakho ithempeli likaNkulunkulu leli, uzophuma ubuyele la uphuma khona. Wena waza ngithi ukuthi lesilwane siphuma sona siyazazi, wena nje uqhubeka nomkhuleko wakho. Wena ubiza umlilo wezulu, wehla umlilo ashe. Kufanele ukuthi sishe lesi silwane kulomzimba kuze kufike isikhathi lapho sesisho khona ukuthi ngiyahamba. Esinye sizosho ukuthi ngifuna imali, ngifuna izuka yakudala, ngifuna imali engizogibela ibhasi ingabe siya kweliphi ilizwe la saqhamuka khona. Esiphuma eduze, esinye siphuma kude. Zikhona lezilwane bazalwane. Yingakho sithi abantu mabahlale ngemikhuleko njalo, uzigcwalise ngamandla. Ithi mawuza ukuthi amandla yetha, kodwa ubuye umcela uJehova uthi baba athi manje amandla ngigcwalise ngamandla, ngoba wazi mawusahleli uthi usaphumulile awuyazi inkiyankiya ezofika la umuntu egulela ukufa, right? Manje ke eguliswa yini? Ilezilwane. Kukho konke lokho okuphiwe, ngifuna ukukutshela mthandazi ukuthi yabona lamabhidano nawo ayikhiphi ilwane. Lamajazi owagqokayo awabeka kumuntu oppossessed uyasha. Ngabe ngoba agcwaliswa ngamandla akhulekelwa. Manje lezi ngubo zakho, le intambo zakho uyambopha ngazo umuntu uyasha. Ngizoletha indaba ukuthi lezi izinto okhuleka ngazo zinamandla, ziwumlilo zona ngokwazo, ziyakwazi ukukusiza uma usakhuleka ngomlomo wakho. Umandla usibeka kumuntu, ngisho nelijazi lakho uyakwazi ukulithatha umgqokiselona umuntu ishe iphume lento. Manje kufanele ukuthi uwazi umehluko ekusebenzeni kwakho. Sesiseladina ngithi manje siyasebenza, sikhulile sakhula manje siyasebenza, right? Sizokwenzani lesilwane? Yazi mawukhuluma, mawulibela ukhuleka, iBhayibheli liyaveza. Angizange ngiyifune le vesi, kodwa ngiyayazi ukuthi khona eBhayibhelini lapho uJesu Kristu athi khona ningakhulumi namadimoni. Ungakhulumi nalitshela nje idimoni ukuthi lihambe. Lengalo lixoxela ukuthi ngiphuma kweliphi ilizwe, ngithunywe ubani ukuzokwenzani. Wena okubalulekile ukuthi ulikhiphe lihambe, liyazi ukuthi liphuma phi, liyoyela lapho eliphuma khona. Isilwane ke sona sizophuma sihambe, kodwa ke idimoni lona lenze njani? Isilwane sizokhishwa na yini? Sizokhishwa na izinsebenzo ozenzayo ngendlela ophiwe ngayo wena. Masiphumile siyathanda ukubuya. Kufanele bacacelwe abathandazi ukuthi uma ungasivalelanga sizobuya. Umehluko phakathi kwesilwane nedimoni ukhona. Idimoni mawukhuleka la ulikhomanda egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi liphume, liyaphuma lihambe. Liyele egwadule la kome khona noma liyongena kwenye indawo. Ngoba isilwane senza ukuthi uma singavalelwanga sizofuna ukuphinde sibuye futhi mthandazi. Sizocheka ukuthi njengoba sikhishiwe singakhona yini ukubuya. Yingakho kufanele siphumile usivalele ngendlela nawe ophiwe ngayo ukuthi usivalele kanjani. Ngoba uma ungavali sizobuya isilwane. Khumbula ukuthi uSathane unenkani. Manje ke sizokwenzani lesilwane mesifika? Uzombona ngani? Uyabonakala umuntu onalesi silwane. Kokunye sifihle. Sinomkhubo omubi ke izilwane ukuthi maningena endlini yokhonza sale eminyango. Yasala konze ngicede umuntu wakhona meke ephuma athi ekhaya sigibele emzimbeni sambe. Yabona ukuthi izi trick ezinye nizungeze nazo la. Umuntu anesilwane mani ngakhuleki ningalaleli
Songena siphume singene sizenzele intando la. Siyadelela futhi sinjalo. Siyani undermine futhi bathandazi. Kodwa mina ngizothi ningavumi. Qinani siyophuma. Sizeleni lana. Sizele ukuzomosha. Sidestroy nefurniture endlini. Siyathanda ukuphula izinto. Yazi umuntu othona lento siyifihla kube sengazathi kwenzeke imistake. Kwaphuka amaplate okwaphuka amadlazi or mani sifuna nokushisa zifuna ngisho ukushisa izindlu. Mani ngakhuleke ekhaya nomuntu onazo lesilwane ningacabanga ukuthi lo muntu akezwe kanti no umuntu right umuntu yazi senze njani sikwazi ukuthi mesingenile si take over umzimba then umphefumulo walomuntu uyahamba uyokhiyeleka somewhere siyathanda futhi ukuthi siyohlala esiswini bathandazi angifuni ukuveza into ejulile kodwa ngifuna ukunibonisa nina engakahlangabezani nalezi zinto nina enisakhula ukuthi nizohlangabezana nazo ungahlehli ungabuyele emuva lalela ibhafu amanzi akhulekelo angazi mina ukuthi wadidiyela nani angazi noma uwasebenzisa enomkhuleko wodwa angazi kodwa ngendlela wena ophiwe ngayo faka umuntu emanzini mbave iyophuma ixolise lento isho nokuthi buyapi ufuna ukukutshela mthandazi ukuthi baba wethu osezulwini baba wethu umkhuleko omkhulu baba wethu osezulwini umkhuleko omkhulu esawufundiswayo uphinda mawuzi ukuthi umkhuleko wakho so yakuphelelwa noma usuphele phinda umqala uzusho ufike ekugcineni uphinde umqala ufike ekugcineni uzobona umehluko uba khona umehluko lapho siyophuma asala umuntu esewuye kodwa umzimba wakhe uzobe usulimele uzomlapha wena ngithi wena uphiwe wena uzosebenzisa isipho sakho manje cela ukukhuluma nabantu abanalento yokuthi I don't believe in witchcraft kunabantu abasho njalo ubomazi lo muntu ukuthi sebumbambile kuthakathi uzama ukuyiprotecta lento athi umuntu angikholelwa lalelake thakathi akunandaba ukuthi uyakholelwa noma awukholelwa bona buyayenza into obuyithunyiwe ukuthi mabufike buyenze manje wena phuma ekuthanini uyakholelwa noma awukholelwa thola usizo manje ngizovusa abathandazi emkhulekweni wakho mawulibela ukukhuleka awusho nokuthi buyela kuzibanibani ngoba umazi lo muntu sona siyayiyela sizele ukuzofailisa abantu sizele ukuzobulala abantu sizele ukuzodamage izinto manje ufuna ukuthi wena bese uyaqina emandleni ufuna ukuthi wena bese uyakhuleka phuma iye ngaphandle athi umuntu angahamba amahlanu angihambi intaba angihamba amanzi ngithandaza endlini kuphela akulungile akube njalo kodwa ufunda ukuthi kulezi ndawo othi wena uzihamba amandla khona lapho amandla khona ku fasting amandla khona ekuthaneni mawudla ungagcwalisi isisu amandla khona ekseni mawuvuke ekseni intathakusa hamba uyokuThixo khulekelele izandla zakho ukuthi mayithinta umuntu ogulayo bese ayaphila uzomthinta umuntu onesilwane uyomuza uyoshaya kanjani uyozasho nokusho ukuthi angishisa ngeke wena zibani ungabi nendaba sizozama futhi nokuqeda amandla qaphelani bathandazi yakhuphukela lendlela anginithusi kodwa ngizoniqaphelisa ukuthi ekuthandazeni khambe unyukele akusikho kodwa ukuthi uzogqokiswa kuphela uzokhuleka kuphela
uzogive kuphela khona ingqinamba. Ngicela iNkosi inisize ehambeni lwenu likamoya, ithele umusa. Amen.